Sanibonani ekhaya lamaphupho. Ingabe umusha kule channel ka YouTube wethu, ngicela ushare subscribe, ushare phela nakulabo ohleli nabo bacela ukuthi besubscribe ukuze nabo bezokwazi kabanzi ukuthi amaphupho ababa nawo abekukuthini empilweni zabo. Uma le video ibukela ku TikTok, ngicela ungifollowe bese uyangi-inbox ucela inamba ka WhatsApp le esokuphendula kuyo njalo ekseni uma uba nephupho. Ukuphupha waliwa umuntu othandana naye okanye uxabana naye. Baningi-ke bengibuza lokho khona uthe mina-ke nje ngijwayele ukuphupha ngilwa nomyeni wami omunye okanye i-boyfriend, thola ukuthi nje ephusheni abazwani kodwa-ke ngokwemvelo nje bayazwana. Ukuphupha indoda noma intombi ikushaya. Ukuphupha waliwa umuntu othandana naye okanye uxabana naye akuchazi ukuthi lowo muntu uzokwala. Ukhumbule iphupho liyisimboli, alisho into osuke uyibona. Ngidala ngangichaza lokho ngichazela abantu. Njengokuthi mawubona mina ephusheni lakho ngikuthakatha, kusuke kuyisimboli ukuthi khona okuthakathayo, hayi ukuthi mina ngiyakuthakatha. Lokhu kuchaza ukuthi kukhona ongajabule othandweni. Zamani ukuxoxa izinkinga zothando. Ngiphuphe ngiqabula umuntu engingamazi. Ukuphupha uqabulana nentombazane noma indoda ongayazi or intombazane efaka isikete esifishane. Ngesinye isikhathi uphuphe inqunu ukuchaza ke unganeliseki kwalowo osuke unaye ngaleso sikhathi. Uma ke ungenaye umuntu kuchaza ukuthi ke awujabule ngesimo sakho sokuba singile noma sokungabi naye othandana naye. Ukuphupha indoda yakho ikufebela noma ithandana nomunye umuntu wesifazane kuchaza ukuthi uthando lwakho lusengcupheni, kumele wenyuse amasokisi. Ukuphupha umuntu wakho engaphathekile kahle, egula, ekhala, ethetha, ediniwe noma engasakufuni kuchaza umjolo noma umshado, uthando lweni alusahambi kahle. Mlaleli, ungakhohlwa phela ukushaya subscribe, ucele nohleli nabo ukuthi besubscribe ukuze ningaphuthelwa yiwo wonke amaphupho engizowafaka. Nisale kahle.